Ubingelela baba udokotela baba sisibawujabule ufana umhleshe ekhehlele mlungu. Namhlanje it's May 1st. Dokotela sebenzi uvalile namhlanje. Goalkeeper zo 5 rand. This is baba udokotela baba sisibawujabule ufana umhleshe ekhehlele umzulu amanqinqa sangisolo futhi anixolisi. Namhlanje ngithatha ithuba lihle ukuthi kume kwi-holiday abantu abaningi bephumule emakhaya ngazi ukuthi elande holiday. Angikusho nje lokho sise-building to Nedbank House building. You can find us now sise 19th floor suite 1904 to 1905 darkroom studio number 1 ula ozosithola khona bakithi angikhulume lento le icaca ibheke nangakwena. Itopic amithi May has shown failures, May has shown cracks somewhere. Angikhulume lento le watching too much TV watching too much TV, it makes you stupid. We all know that. Ingane ebuka kakhulu TV iba isdomsho. Ayikho into ngayisho futhi ngalokho. But I can challenge all that too. Watching too much of this channel, ubunyanga basendulo, you will always peel new version of life. There is something new we have to learn. I don't repeat oldie or odd things. No, I don't do that. I don't have time to keep people remain in one cage of Idi Amin uba islima. Sifuna ukuthi noma ngaba sinamali but asibe intelligent. Uyabona uma ungenamali ohlakaniphile ulova clever ke njalo. Uma ungenamali kodwa uqhizile uyakwazi ukusurvive because intelligence yakho iyakwazi ukukondla. I-IPO nayo iyakwazi ukukondla. Yangizwe ngithini wena. Asisikho isidingo zobe nemali uyibe isilima kodwa bazoyithatha uclever. Kodwa uma uclever ukuthi inyoko ongenayo. Kodwa yabo stays lokishi stays umi kanje ngeqiniso kodwa. Umi kanje ngeqiniso kodwa. Sizochazela ukuthi ngizokunika izifundiso eziqiniso intsha elandela babudokotela sifuna ukuthi kube yintsha engasiphathi isibhamu. Uma ulandela babudokotela ungasiphathi isibhamu. Uma ulandela babudokotela ungabi nama-bodyguard. We are aware of abantu aba very rich abangenama bodyguard. Very very rich. O professor bama varsity we don't know why they don't bengenama bodyguard. Banemali abantu. Amadina wanama bodyguard. Umuntu ongenamsebenzi one-1000 elilodwa eqhama ngephuthu useyagadwa. Sifuna ukcreate a generation of gun-free society even in mind ungasicabangi. Yabo. Sikhulume nabantu abangasicabangi isithembu. Isithembu esomuntu okucabanga kwakhe kusuka enyaweni kugcina ekuzipho kungasadluleli phezulu. I repeat, isithembu esomuntu okucabanga kugcina ekuzipho uvesana uvuleka uzipho wakhe. Sifuza azama ukuvala. Usegcinile ukucabanga kwakhe. Akasadluli. Thina asikho lapho. Sicabanga at a hierarchy level. Ukuthi singenza kanjani siremene sinabantu asibaqashile akavuzana ngaphahlo angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi siremene sinabantu asibaqashile and keep on recruiting employing giving more people a job. Worried ngalo nto thina sibheke nje lapho. Ngifuna lento you understand there are brands out there owaziyo Mercedes-Benz, Toyota, blah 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 blah, all those people are names amagama abantu akaze babe nesithembu. Akaze babe nesithembu. Baqembe enyukeni, blind enyukeni. Blind enyukeni. Blind enyukeni. If sinabantu abanjalo, why don't we learn from them? Learn from them. This is babu dokotela babu sesibawujabule mfana umhlanje ekhehlele umuzulu amanqinqa sangisolo futhi anixolisi. Angisho lento bakithi abantu besifazane abona nje uma uhlangana naba u3 bashadile. Uhamba nje manje town only 3 abashadile. The rest abashadile akushadeki. 70% wabo abaningi bashiwa amadoda. Bashiwe imapha amadoda ila madoda avesa shodayo. Bashiwe imapha amadoda amaya semajele. Bashiwe imapha amadoda amaya amadoda sezitabane. Lento lena izofuna ukuthi siyikhulume abantu besifazane ukushiya kwabo amadoda we can repel all that. Umuntu esifazane manje kunekhombo yabe ngifuna ukubalungisela yona. Phinde indoda ikushiye.
Lento ngizokunika njengomuntu wesifazane, I repeat. Ihlwene ka-2. Nginekhombo ka-750 rand. Nginekhombo ka-1100 rand. Ngiyakuzwa ukuthi ngithini kwena. Le ka-750 kunensipho engifuna ngikunike yona ogeza ngayo kabili esontweni uma uzolala nobaba. Benilala ugeza nje umzimba nje kuphela. Ngikunike umuthi ozogquma ngawo once a week. Ngikunike uhlobo oluthize leyo ngcabo olugcatshwa kwenye indawo ayilo cabanga khona wena. Lo muthi loyo kunika umuntu ngo-750 rand. Bese ngibe nekhombo ka-1100. Ngizokunika umuthi. Lo muthi lona uzokhuluma kuwona yonke into ofuna ukuthi yenzeke uma usuthela phansi aweqe. Thele phansi aweqe. Noma ngabe uhamba ngemoto, noma uhamba ngebhayisekili, noma uhamba ngani, thele phansi aweqe. Ngikunike umuthi ozogquma ngawo once a week. Ngikunike leza ngcabo lezi engizifakayo. Bese kunika insipho ozogeza ngayo ukuthi nizohlangana nobaba. Bese kunika insipho ozogeza ngayo nje regularly. Bese ngikunika iqiniso. Ngikunika iqiniso. Le qiniso lelo uphuza uma nizohlangana kuphela once off. Awuphinde uphuze lo muthi. It's done. Lana sakha ukuthi lo 70% oshiwa amadoda awuhlehle. Ehlisa kube u10%, 20%, 30%. 70% is too much. Ubukho nomuthi. 70% is too much. Ngizokunika ke umuntu wesifazana. Lo muthi uthela nje phansi aweqe, it is done. Lo muthi ugquma ngawo nihlangane naye kanti ugqume ngawo. Lo muthi ucabile vese egazini. Kunohlobo oluthile lensipho osuke ugeze ngalo. Kunohlobo oluthile lensipho ogeza ngalo once a week noma twice a week. Amaqiniso ke lawo. Amaqiniso ke lawo engisuke ngifuna ukunika umuntu wesifazane. Aningashiwa amadoda siphethe umuthi. Ashiwa nje amadoda siphethe umuthi. Ya, uyeza ufikile kuMay, nginento enginiphathele zona ezingafani nezinye. Kunakele nje ngoMay, kunakele. Uzofuna ukuthi wenze nje. Ucele unkosikazi ukuthi akakugayele utshwala, akwenzele utshwala bese bomqombothi. Mase ungilethele amasefo insipho lezo zinto lezo. Zilingana inkomisho ezo3. Ngoba khona ungilethele inkomisho eyodwa. Zilingana inkomisho ezo3 okungenani. Ngoba safuna ngizomise. Mase ngiyigaye ngomshini. Mase ngiyisebenze ngeqiniso kodwa. Le nto leya into yokukhipha umuntu kulento ayiyona. Into yokufohlisa umuntu lento emvalile. Le nto le. Ngiza nomuthi engizogcaba le epipini kumuntu wesifazane kwesilisa. Ubeke la epipini hamba oceba phume kumina. Ngiza nomuthi engizofuna uwakhe around uma usutshale lesihlahla laphakathi. Yonke into ekhuluma lapha izokwenzeka. Ngiza nesikhwama, ngiza namaringi. Kune ring ozoyifaka la. Ngiyigcabe bese ngifake le ring. Ngangizwe ngithini kani? Iyoceba. Ngiza newash engifuna ukunika lona. Usebenze ngalo le wash leli. Ngiza neqiniso. Umuntu umethu lahlekelwe yinto uphuza ikhokhi izokutshela lento. Uzoyifaka kuwena. Ihlele ewashini. Uzoyifaka kuwena. Iyalalela lento iyakhuluma nawe ikutshela zonke imfihlo. Uma ubuza uthi ngale ngemva komphongolo khona abani uzothi khona madakeni nika iqiniso. Ayikho into ozolahlekela la ekhaya umakhelwane wakhe lahlelwe imoto ongakutshela uzokutshela umakhwezikhwezi ukuthi yini imoto yakhe kuphi. Iqiniso engifuna ukukhandelana nje sekuMay. uMay ukwazi ukutreat njengezinye inyanga because uapproach uNtulikazi kabuhlungu. Ngaloko lokho beyaphuma ubusika buphuma unalutho. Awunalutho. Ngifuna ukunika izinto namhlanje sizoba phambi kwakho ungezozithwala ngazo awuthwali ngazo. Nginazo ithwalo ngizichaze lapha nawo angikuthwalisi khandela lento ukuthi ngoMay umoya kujona kophuma ubusika buphuma umuntu.
aphuma umuntu ubusika kodwa wena kuwena kanti buzophuma nje futhi uzobe uphashela udabwe neinyawo yabo ngikukhandela into lana engifuna ukuthi ibe isiphetho sakho ukuthi uphile lento idala lokho ukuthi ngime kanje ngeqiniso ukuthi ngifuna ukuthi elami iqiniso libe mhlophe likutshela ukuthi sekuMeyi uMeyi inyanga esihlanu onyakeni ungawubali uJanuary ungawubali uDisemba ukusho ukuthi unyaka usukugejile awukezwe ukuthi wena usukugejile unyaka ngoba senyangeni wesihlanu enyangeni ezeyishumi uDisemba noJanuary awubali usuphunyukileke lo nyaka ngifuna ukukubambisa wona ngeenyawo kokungcono ngoba lokuhlulile ukubamba ikhanda bamba inyawo akube khona into oyibambayo ziningi into ezingenza nazo ngoMeyi kodwa wena kube khona into oyibambayo akube khona into oyibambayo ngoba usukuhlulile unyaka njengoba nje uthi nje 50% lento kade uzoyenza uyenzanga akawuyenza futhi angeke usayenza uma uqhubeka nalento oyenza kunabantu ofuna basuse empilweni yakho kunabantu ofuna badelete efonini yakho kunabantu ofuna bebefona ungathatha ucingo labo uMeyi manje uzoba ihlaya emaqala ihlobo angeke sikutshele yonke into kunentombazana ofuna uyiyeke ayizile ngothando wena ize ngokufunda izipeliti kuwena ayizile ngemali futhi ikhanda izinto kuwena kuzofuza uyiyeke wena wazi ukuthi abantu besifazane bafuna imali lona akafuna imali even iayina akanandaba nalo akaze acele ngisho imali kodwa kunento ayisebenza kuwena ubamiyalele uzoqeda ngawe distraction engisho ukuthi uma ufuna ukuphuma kumeyiphuma nezinto zakhona kube khona abantu abasuka empilweni yakho it's too cold ukuthi ungagcina bonke abantu embatha ublanket wedwa futhumale wena wedwa bayazi ukuthi ngaphansi kweblanket uyashisa kunabantu empilweni yakho ufuna ubadelete completely ngoba nalo boyfriend olokumphethe kanje kunika imali akakuniki imali uservice isithwalo sakhe ukunika imali azakuhambisa negross encane uservice isithwalo sakhe ayikho lonto ayiki boyfriend akulethele igross uservice isithwalo sakhe kunabantu vese no happy ngabo bona bayakho happy ngabo banamaqiniso abaqoqayo kuwena mebeqeda ngabazwamisa kanje bathi uyakhumbula ukuthi wathi kumina cela unginika imali akake ngisho lento ngeke uMeyi manje uMeyi kunabantu ofuna ubasicleanele kunabantu ofuna ngempela ungasahambi nabo ngoba awuzuphumelela ngoba by far sinje abantu kade sibathembile awazi ukuthi umdidi kwena kunomuntu namhlanje okhuluma ngengane yakho uthi noma ngakushasha manje kodwa yakhe ingane ezokuthi uyishiso usheka uyashumela lapha esontweni kodwa yena ubhizi utshela abantu ukuthi eyakho ingane ihlele ekhaya ingako ubona ingekho iyazala nje kuphela kodwa ayikho lento athi unayo iqiniso engikunika lona iqiniso ongeke ulithole kwenye indawo ngiyakutshela ngoba kunezinto business awazi uzenzani empilweni yakho azazi uzenzani hamba uyokhuluma ngale contract oyithathayo yefoni ni negotiate ukuthi ucela ukuphuma kuyona usakwazi ukukhokhela ubuqamba amanga tshetho usakwazi ukukhokhela u699 eminingi ukuthi ungakhokhelela ifoni bathi izoba nepenalty uzokhokha imali ngawuthi kulungile ngikhokhela upenalty kwakunezinto wena vese eziyibinsile impilo yakho ongazidingi yabo owazi ukulala ngesikhathi obafuna uqala ubona abangani bakho muso ngababona bathi manje usagcwala ngoba ususebenza vese ugcwala bana abasebenzi unesebenza zwana nabanye abantu abasebenzayo futhi abanesense and ukhulu ube indoda ube isigoro ungazwani nonkosikazi wakho ngokufaka iphenti unkosikazi akabe unkosikazi ahlale kubeni ukuthi unkosikazi ingane akube ingane ayize kwena uyazi izothini ngoba lo Meyi lo usezothatha umuntu ofaka iphenti umenza umngane wakho your wife is not a friend it's just your wife ukwazi ukuba nomngane wakho ombhebhayo futhi can never be your friend wena uphepha abangani bakho can never be your friend your friend is your friend that's all your wife is your wife that's all your girlfriend is your girlfriend that's all you can never treat your girlfriend like your wife umkakho umzalisa ingane amakhela umuzi lona umzalisa ingane amakhela niyathandana kuphela ngisho ukuthi kunezinto ezika Meyi okufuna ube radical in order for those things to change this is babu Dr. Babu Sisibo Jamfal nansi number ngiyibhale lapho siyabonga goodbye thank you very much